Sinibingelele abafowethu laba abakhulu bazana noGqolo Madwengudwengu. Bazokhuluma ngomsebenzi woGqolo lo Madwengudwengu bathi sebeyawazi. Ake sizwe ukuthi niwazi ngani. Ngathanda mfowethu kwena lo wevest umshokobezi achaze akasithi nje waqa ngoGqolo Madwengudwengu bese shiyela mfowethu. Mina ngiyanibingelela bafethu igama ngingulapho ngaphakathi ukuhlala ngihlala la eMeadville eReview. uGqolo Madwengudwengu umfethu engisebenza naye kule ndawo la ekuthiwa iSearch Safe. Njengoba ubona ngisemsebenzini njengamanje. uGqolo Madwengudwengu bafethu ngiyahlonipha kakhulu. Izingoma zalo mfethu uyiqamba khona la eWarehouse. Njengoba ubona siseWarehouse emsebenzini. uGqolo Madwengudwengu ingoma zakhe ziyavuselela othandweni kazi mawukuthi usothandweni ngoba kuFebruary siphuma kwiValentine. Ingoma zoqoqo zivuselela kubantu abasothandweni. Ngifuna ukugcizelela lokho. uGqolo Madwengudwengu bafethu mina ngiyahlonipha ngilibukela esipanini eyiqambela ingoma zakhe ngomfethu. Siphambana nje la emsebenzini eyisebenzele eshayela isipani sakhe nami mfethu ngishayela esami aqhumisa ingoma umfethu. Hayibo umfethu aqhumisa ingoma kube ngathi uyadlala. Namhlanje umfethu ngiyajabula bafethu mase simvotele. Okay. Shuthi ke mfowethu uqonda ukuthi si-download ingoma zakhe ku YouTube. Album yakho uthe konje izotholakala nini ngo-April? ngoJune uthe izotholakala ngoJune. Yebo, i-album ngoqobo bafethu izotholakala ngoJune online and ukuvota lo mfethu awubizi na kakhulu nje bafethu. Ngingajabula simuphe i-support njengomfethu. Sibantu siyadinga ukuthi siphane isandla. Okay. Bathi ubani inkunzi awuzisho nje ibongo ukuthi ukuyihasha nje. Hayi ke bafethu ngofisha ibongelo kodwa ngeke ngize ngiqedeke bafethu ngoba bathi nento. Vele insizwa iqele. Kusho mina uhlala bembhekile izinja nembongolo bethi uyofanini konke elimanje. Phansi lodiba. Umfule ngiphuza le umfule kuthiwa uPopulaka. Esigodini sakaSwayimani. Okay, hayi sibonge qhawe. Ayazovela wangithinta nama ngihlaba umxhwele mawushiya ibongo zakho nkunzi. Kwamina nje vele ngashaka umxhwele ukuthi angivele ngigibele phansi phezulu le kompanza athabe ekhuluma mfundla sola mpahla ayijule ukujule kuseni ngokuthi ukuthi uconza ngoba ijule ukuthi igama ngibeza usanele isibongo kwakampanza. Nami ngikuthakasela kakhulu ke umculo wayo le ndoda le yakho nangiyani umculo wamaskanda othanda umculo wamaskanda kakhulu kodwa ke ngenxa yokuzwa into ayiculayo lo mfethu lo ngiyayithule ngilalelise kahle ngibona ukuthi cha lo muntu unogqozi unanentsisekelo and uyafuna ukuya phambili ngiyembone nangendlela ayimisela ngayo nangendlela enza ngayo nje uyabona ukuthi lo muntu lo cha lento le isuka kuyena kahle kahle ngaphakathi. Yaba mfethu ngingasho ukuthi masingamvotela ngenza umehluko kuthina sonke thina esondelene naye ngesho umlako nje uwedwa. Shuthi ukhuluma ngesupport mfowethu support. Ngoba ingoma zakhe ngoba deseshilo ukuthi ziyatholakala online ko YouTube and ne-album ngicabanga ukuthi uzoyikhipha. Uma umculi ke ovamise ukuthi mayicula acule kakhulu ke ngengoma zothando isikakhulukazi. Ngiyabonga. Hayi siyabonga mfowethu.